Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sosebenza ngamaphesenti. Umbuzo wethu uthi 78 ungamaphesenti angu-15 wayiphi inamba? Asikakayazi le namba, ingakho isibalo sethu sizofuna le namba le. Le namba le sesoyibiza u-x kwamanje ngoba asikakayazi ukuthi isosinikeza ngakhi. Sobhala x. Futhi-ke le namba le moyiphinda ngamaphesenti angu-15 akunikeza u-78. Yabona-ke sesabhala phela ini isibalo sethu, yabo? Kodwa-ke ungakhohlwa phela ukuthi basithi 15% angeze vele sibhale 15% ngoba phela sasenephawu lamaphesenti. Kumele sisuse le phawu lamaphesenti kuze kube inamba ezosinikeza u-x, yabona? Masisusa iphawu lethu lamaphesenti sisusa kanjani? Sizohlukanisa ngo-100 ngoba phela le phawu lamaphesenti kumele ukuthi 100, yabo? U-15 mawuhlukanisa ngo-100 ukuneza ngakhi 0.15. Sobhala-ke u-0.15 mawuphinda ngo-x usinikeza 78, yabo? Sesisitholile-ke isibalo sethu, sesingakwazi ukuthola u-x wethu. Manje sizibuze-ke manje siwuthola kanjani u-x wethu? Kuze sithole u-x wethu, kumele sihlukanise ngo-0.15 kwamabili amacala, kuze phela sizosala ngo-x kule cala leli, kuzoba lula sothola inamba yethu ezosinikeza u-x. Mase sihlukanisa phela u-0.15 no-0.15 kuyasusana, sale u-x kuphela kuleli cala. Lokho esikuyenza ngapha, khumbula-ke kumele sikuyenze kuleli linye icala. Ingakho-ke sizohlukanisa ngo-0.15 kuleli linye icala futhi. Sosala ngo-x ngapha, bese-ke u-78 masuhlukanisa no-0.15 usinikeza ngakhi? Yabona-ke manje fanele siyenze i-long division kuze size sithole impendulo yethu. Sizoyenza i-long division siyenze ngale kuleli linye icala kuze bonakale kahle. U-78 mawuhlukanisa no-0.15, khumbula-ke phela manje sizophenduka kwamadecimal. Ingakho-ke kumele sibeke abo-0 bethi balandelelane kuze kubonakala ukuthi sesisebenza ngamadecimal manje. Sobeka u-0.15 wethu. Eke, kodwa-ke uyabona mase sihlukanisa no-0.15 kuba nzimanyana. Kuze kube lula, kumele sisuse idecimal lethu kabili siyise ngapha kwesokudla, yabo? Mase siyisuse ngapha kwesokudla, izosinikeza ngakhi? Izosinikeza u-15. Uyabona ku-15 kulula-ke ukuhlukanisa no-15. Ungakhohlwa ukuthi phela into oyenza kule cala leli fanele uyenze kuleli linye icala. Uyabona-ke? Khona ku-78 sizosusa iphawu lethu. Sizosusa idecimal lethu, izosinikeza ngakhi? 7800. Yabo? Eke, manje sokulula-ke sesiyazi ukuthi sino-15 singakwazi ukuhlukanisa kule namba yethu 7800 kuzoba lula. Asicale-ke sihlukanise. U-15 uyakwazi ukungena ku-7? Akakwazi ukungena ku-7. So dlulisa leyo-ke sibhaleni. U-15 uyakwazi ukungena ku-78? Uyakwazi ukungena. Ungena kangaki? Asibale. Ungena kayi 5. Ngakho-ke sizobhala u-5 wethu phezulu. So bhala lapha phezulu u-5 wethu. And then ke u-5 mawuphinda no-15 ukuneza ngakhi? 75. Yabo? Kuyafana no-2 5 uphinda kayi-5 ukuneza 25 ubeka u-2 wakho laphaya. U-5 mawuphinda kayi-1 uneza 5 uhlanganisa no-2 uneza 75. Mawususa ku-75 wakho ku-78 uneza 3 sehlisa u-0 wethu. 30 ungena ngaku-15 kabili phinda u-2 ngo-15 ungenza ngakhi 30 sala ngo-0. Ngakhohlwa phela ukuthi asikakafiki udecimal yethu, ingakho ngeke sikhona ukuma. Ngakho kufanele siyehlise futhi u-0 kuze sindlule idecimal yethu, ngapho singakhona ukuma khona. U-0 ungena ngaku-15 ungena kayi-0. U-0 mawuphinda no-15 uyithola ngakhi? 0. Manje-ke sesingakwazi ukuma ngoba manje sesidlulele ku-decimal. Impendulo yethu isinikeza ngakhi? 520. U-x fana nokuthi uthini? 520. And ngempela sabona phela ukuthi u-520 mkhulu naku-78. Yabo?
ngempela vele u78 ungamaphesenti angu15 kusho khona ukuthi u15% mncane naku 100%. 78 mncane naku 520. Mase esikoleni ungathola ukuthi bazokubuza ukuthi yini amaphesenti. 15% amaphesenti. Yini ibase? Ile number besingayazi ibase. Uyabona ke ngoba sithatha amaphesenti wayo. Yini inani? Inani u78. Eke siyabona ukuthi sesuphendulile umbuzo wethu. Sesinenani, nepercent, nebase. Kuyabonakala vele, akhumbula ngisho ukuthi kuyabonakala vele ukuthi u520 yiyo inamba esifunayo ngoba i520 inkulu kunawo 78 and amaphesenti angu15 wayo kufanele abe ncane afane njenge 78 and u78 vele mncane kunaku 520. Yabona ke? Ngiyathemba ukuthi ngikwazile ukuphendula kahle lo mbuzo. Ngiyathemba futhi ngempeleni ukuthi uzokusiza nawe bosobhala esikolweni. Kuze sibonane futhi. Bye bye.